Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu ke siyambonga uNkulunkulu ngithobeke bingelela abefundisi. Umama befundisi. Ubaba nomama intombi nensizwa no-Sunday school egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga ke siyamdumisa uNkulunkulu mhlawumbe lento siyambonga ke siyamdumisa uNkulunkulu wethu kade sanigcina kade siyagcina ukuba la ekhaya usazokwenzeka nje ngoba sisaphila uma sisaphila ke uNkulunkulu unezindlela zakhe zokwenza izinto zakhe mhlawumbe uNkulunkulu mayisithandileke kule nyanga kungenzeka sibe khona kabili leli sonto nelokugcina enyangeni kodwa umsebenzi ngemkhulu kakhulu esibhekene nawo. Siyabonga kakhulu ukunibona nonke uNkulunkulu abe nani uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sisaqala ukukhuleka kule mkhuleko esikhulekayo umkhulu. Bantu bancane kanjena sinifikile senibanini bebebancane kakhulu angisabajwayele abantu abancane. Kunememezelo ke engifisa ukuthi ngizidlulise la singakaqali singakayi enkonzweni yesipho senkosi. Ngomhla ka-15 June umgqibelo loyo ngiyamenywa ke nonke eHammersdale ehholo kunenkonzo esehholo yaseHammersdale. Imininingwane ephelele-ke sizoyithola uma kunenkonzo ngomgqibelo esehholo sesifise ukuthi indaba yendlu kaJehova iphume ngothilwa. Bese kuthi-ke ngomhla ka-22 June 22 June sisehholo lakwamaphumulo sizobe sinenkonzo khona umgqibelo nalolo suku eseHammersdale sihlela nomama Mkholokoto Mrs. Mkholokoto. Esebamaphumulo sihlela noSiyabonga Luki niyamazi-ke uSiyabonga. Umama Mkholokoto esekumbona kodwa afika la niyamazi. Umama umthanda kakhulu uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Amzungena-ke lenazenzayo ezikhombisa ukuthanda uNkulunkulu. Bese kuthi-ke mhla ka-22 June singamaphumulo makukhona abafuna ukuhamba ngiyacabanga ngoba nenguquko yenu ngabe ngiqala ngihlela. Bese kuthi-ke ngomhla ka-18 May yabuya ngehla kuMay ngiqale kude. Mhla ka-18 May 18 May ususeduze kudlula nje leli sonto namhlanje uwu-5 uzodlula isonto lomhla ka-12 mhla ka-18 May sinenkonzo ePhomoroyi ehholo. Sizoyithola imininingwane ngokuthi kusePhomoroyi noma kuseTugela Ferry angazi sengikhohliwe-ke noma ngingathi angazi sengikhohliwe ngoba ziningi lezinto kodwa kunehholo ekuqashiwe sizohlangana khona ngoba ngake ngamtshela ukuthi sesizozama ukuthi sihlanganele emahholo ama-branch maningi kakhulu manje angaphezulu ka-17. So-ke khona azogcina engasasibonanga kuhle ekhonzweni lwemahholo kuhlangana ama-branch amathathu noma u-4 ukuze ebe onke kufane nokuthi avakashelile. Mhla ka-18 kuMeyi nilindelekile-ke nonke ukuba niphume emothilweni bazalwane baseNtaba
bese kuthi-ke ngomhlaka 24 May 24 May Friday leyo 24 May Friday mina-ke nginicela ngiyanicela abazokuphumelela Friday ntambama ngo-6 kusho ukuthi uma nina ningafika early ngoba ngingabasekhaya abefundisi bendawo la bahlele inkonzo yomkhuleko ukhulekelwa ukhetho inkonzo yomkhuleko ukhulekelwa ukhetho niyangazi-ke mina ukuthi-ke nginjani angikho kwipolitiki kodwa futhi lowo mkhuleko hayi ngokumubi so-ke bawuhlelile-ke base beyacela ukuthi bakhonzele la entabeni yingakho-ke ngimcela ukuthi nibe khona akuzufika abantu bokuhamba bese nina ningabikile lokho engizama ukukusho niyobe ningiphoxile kuhle ngibeke kuqala niyobe ningiphoxile ngoba vele angazi ukuthi kwenziwa yini angithandi ukuhamba makuhlangene kanje unyaka odlule sasihlangene ehholo laseKarete amabandla onke ehlangene kunabefundisi bendawo okuthiwa ikwambonanga fraternal angizange ngifike kufanele nikhuleke bazalwane nizibuyele sikhombise ukuzalwana uma sibizwa kanje ikakhulu ngoba ngiyingxenye yalabo befundisi manje-ke akuzwakala kubukeki ngibe yingxenye yabefundisi kodwa bazalwane bami abafuni ukuya la kusuke kube ngathi shuthi ngiyabagxeka bakhuluma kabi angifuni nini ukuya la besibiza khona so uyanokhuleka nje nizibiyele so umhla ka-24 kuMeyi siyazi sonke ukuthi ukhetho ngumhla ka-29 kuMeyi bafise ukuthi kube nenkonzo umkhuleko ukhulekelwe ukhetho base bevumelana-ke ngazwilinye-ke bonke ukuthi kuzozwa la entabeni ngiyabona-ke babonela isakhiwo sesisikhulu ngokwanele angikwazi-ke nami ukunqaba ngoba phela banjengabafowethu kodwa-ke yikho ngifisa nibe khona ukukhona benu ngibhekelela nezinto zebandla zihamba kahle konke kuhamba kahle amathoyilethi nani ngiyacela-ke nibe khona nazi ukuthi ngomgqibelo-ke ekuseni abasiklinelayo baklina kabili kuleli sonto bazoklinela leyo nkonzo engolesihlanu ntambama ngokufisa kwabo bebethe bafisa ingene ngo-6 iphume ngo-9 uma kuwukuthi ba-late iphume ngo-10 ngalo kulesihlanu kusho ukuthi ngomgqibelo bese siyabuya sizoklinana yilesi sitshele esikhulu-ke mame bese sikhohliwe ngivulileke ngithi ngiyomkhumbuza isemqoka ngoba manje ngeke ngisabakhona kulezi lamasonto alandelayo ngeke ngisabakhona sekuyoze kube sibonana ngawo umhla ka-24 kusho ukuthi-ke ngidinga ukuthi kube kuhle-ke ngikhumbule siyimemezele imenyezelwe yimini ngiyamcela ningangiphoxi ngizwile wona ngizongiphoxa ingagcwali le ngigcwaliswa abantu bokuhamba nginganingeka so-ke ngenxa yokuthi-ke ngiyazi mina ukuthi sicula kanjani senza kanjani izinto ngiqashe umshayi wey'nsimbi uWandile ngomxolela-ke ndoda ngithe uWandile uzoshaya lento abayifunayo eze nesawundi yakhe agcwalise iy'pika kubangwa umsindo-ke niyazi so-ke sizobekezelela lokho so ngiqashe uWandile uzofika azosishayela ningafika njani madoda nibe khona kodwa nje ngithe akeze nesawundi yakhe ndiyala ikhaya ihlala iphumule ngazive ngivulwa yonke lento bangomsindo so yobeka-ke iy'pika zakhe-ke zigcwale bese kwenzeka-ke lokho-ke okuzobe kwenzeka sisazohlangana-ke sakho uhlelo nathi asikakalwakho uhlelo njengabefundisi kodwa inhloso kuzokhulekela ukhetho angazi-ke mhlawumbe sengoliyaleza kulaba abazobe beshintshana nenkonzo kumaSunday banitshele
kungenzeka asazi kube khona inkosi yendawo yakwaMbonambi. Kodwa uma kuba khona inkosi yakwaMbonambi kungenzeka isikhathi sishintshe ngenxa yezokuphepha, ayizihambi izinto ezenziwa ebusuku befuna ukuphepha. Kungenzeka-ke kube ngumgqibelo-ke emini, awuthole la ngoLwesihlanu emini kuba ngumgqibelo ngeke kwenzeke, bayasabatha bayakhonza nalazi ibandla lendawo elikhonza umgqibelo. So-ke kusho ukuthi nibeke indlebe-ke kungenzeka kushintshe, sengocela-ke lozo bezosiphathela inkonzo ukuthi sezishintshile izinto kungoLwesihlanu-ke. Ngiyazi abanye bayasebenza sesoboka labo-ke abayofika uma kube semini. Kodwa ikhona leyo possibility. Kodwa sizame ngawo wonke amandla ukuthi umkhule ungabi yipolitiki. Bayathanda lokho kuzokuyo ipolitiki nje ukugibela abantu bepolitiki. Yingakho kungekho ehholo. Yingakho futhi kuthelwa kuzwendini enkonzo khona bezozibona ukuthi abekho, akukho okucelwe khona bacele ukubaxhasa. Ayikho lutho into esifuna abantu bepolitiki. So uma ifika uzofika ahlale nje naye ezemkhulekweni, hayi ukuthi eze la phambili azosiadress ukuthi suka bese dayisa iqembu lakhe. So ayikho political lento. Sisazoxoxa-ke sibonisane ukuze izinto zethu ziphatheke kahle, ukuthi sovula la mathoyilethi akhiwe lawa noma kuzovulwa lawa kukhiwe lawa. Ngeke siwavule onke bese ukuthi uma kunesho lokuthi ayafa bese efa onke. Kufuna kube khona isiwaseva, bazolungisana, bazolungisa ukuthi bandele nethimba lakhe ukuthi bathatha sephi isinqumo. Okokugcina-ke bengithembile ukuthi khona ikhwaya elizongisukumisa noma ngihambile sengisukunyiswa yikhwaya. Bengithembile ukuthi alikho ikhwaya la ekhaya. Awu ngangithi nizovukwa umona wokukholwa mase kuthiwa khona ikhwaya lasentabeni ofana ngabe yinini neyikhwaya lasentabeni. Alikho lo. Awu ngangithi ngizovuka umona omuhle wokukholwa. Alikho ikhwaya la ekhaya. Hhayi-ke kusho ukuthi-ke igwamshela-ke idlile leli gama lokuba ikhwaya yasentabeni ngoba ninganifuni ukucula. Kodwa manje makuwukuthi-ke niyadicide ukucula ngeke nibe ikhwaya yasentabeni. Senisikile isitoto sahamba, senoba ikhwaya yasekhaya lethu. Hayi senisikile isitoto, ikhwaya yasekhaya lethu. Namangala nje. Kanti yini enkulu ikhaya lethu nentabeni enibajhe ngoba ngiboneleyo. Yini enkulu? Hayi mina ngazi mnandi ukuthi ikhaya lethu. Ikhaya lethu linama-members ase-6,600 manje. Khona-ke nabasentabeni. Abasentabeni angaze ngibale kodwa ngikholwa ukuthi abakafiki 500. Obani kabakhulu. Ngiyabona sihlezi kahle kunje ikhaya lethu. Ngiyabona kunwetshiwe kwenzeka yonke le nto eniyibonayo ikhaya lethu. So bekufanele kujabulele ukuba ikhaya lasekhaya lethu. Niyibona loo ikhaya yasekhaya lethu. Konke nikubonayo ikhaya lethu. Hayi ntabeni ayikho ikhona. Hayi uma kufika ikhaya lethu la kugcwala yonke le nto le. Uma nje indawo ayisekho angithi hayi angazi. Kodwa nje bekithi sekuzoba khona ikhaya yasekhaya lethu. Angisakhumbula umbono owabonwa omunye umzalwane ethi ubona umbono umhlaba wonke ubhalwe into eyodwa ikhaya lethu. Izwi lona elisemqoka ngoba izwi uJesu uqobo lwakhe, ulizwi uyizwi. Sengiyanibonisa-ke mangongadla ngibona. Ngiyanitshela impela angithi la esikhaya lethu kuhlangene amabandla ahlukene nabefundisi abehlukene
nami ngikhona ekhaya lezwi kodwa ngiphuma entabeni. So ikhaya lezwi ilona elinjani elikhulu kwakulele nje. Futhi akusho ngoba ngidlala ngiqinisile impela. Ikhaya lezwi ukuthi lizalwa entabeni akusho lutho lokho. Ngiyayizala ingane ungafundile ulima amasimu ikhulu ibe udokotela. Ubani omkhulu wena nengane yakho? Dokotela. Dokotela wena maziwa lokasiwa. Ingane yakho bayabuye esejari bayolashwa. Angithi mabelashwa basho ukuthi umntanami ubani umzali wakho awusekho nje wena kwephiti. Kunjalo okwenzekileyo kwamukile nje. uNkulunkulu mayivuma sizogcina sifaka nje emblem enkulu Samuel ethi ikhaya lethu. Ngoba ikhaya lethu lona selidumela dlula intabeni. Uthi ngothi ufika lapho ikhaya lethu, uthi uqhamuka ngapha ikhaya lethu. Intabeni ayaziwa. Noma ngizama imizamo la ku-WhatsApp, ngathi ku-WhatsApp ngifake i-emblem yasentabeni. Ngoba ngithi ngizama ukuthi kujwayelwe yaziwe. Kodwa into eyaziwayo ikhaya lethu. La kuhlangene khona abefundisi bamahlela amaningi. Intabeni cha. So kwamukele-ke. Bengithi soba nekhaya lasekhaya lezwi-ke la. Manibukela phansi ikhaya lezwi-ke. Ayizoqhamuka ebrenkini ethize ikhaya ezoba ikhayani yasekhaya lezwi. Nihlaleke nibe entabeni ningenakhaya niyini. Hhayi-ke asidlule ngicabanga ukuthi okusemqoka-ke namhlanje sengikushiye. Mhlawumbe ukuze inkonzo yesibili ihambe kahle, lona sivale sine la lezi zinto ngizoyibiza ngokuthi imemezelo. Ngoba bekumemezelo.